Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazana buphi igama lami uHlengi Wesibongo Wambothoke. Nginesifiso nje sokuthi ngike ngichaze lokhu uma ukuthi umuntu owakhayo uhlushwa abantu benza ukuthi ngabe kusakheka noma sekunzima ukuthi uqhubeke nalokhu osuke ukwenza. So kufanele kube khona into ezoyenza-ke ngoba shuthi sebekwenzele into yokuthi ungakwazi ukuba namandla nomfutho wokuqhubeka kuleyo ndawo wakha kuyona. Noma ngabe kuthiwa ekhaya lakho ohlala kuyona kuhlala kube khona izinto ezenza ukuthi kungabi nakho ukuthula, kuhlezi kunezinto ezinenzayo zokucindezeleka komoya, ucindezeleke mawulele, ukugula kwey'ngane okuhlukahlukene, kuningi, kuyaphithizela, kuyashisa, kugijima izinto phezu kwendlu. Ngicela wenze kanjena noma usola ukuthi kunabantu abaganga abahamba ebusuku mhlawumbe bafika bazoganga ekhaya lakho mase kuba khona izinto ezonakalayo. Ngicela wenza kanjena-ke. Okokuqala, uzothola amanzi abusisiwe noma athandazelwe. Noma ekhaya lakho kuney'lwane ezingapheli ekhaya noma kunemimoya nje noma ngabe njani, noma ngabe izilwane ezenza konke okungasile osuke kwenzeka ekhaya noma namathunzi. Uthole ukuthi kunamakhaya akanjalo, kunamathunzi awuvakashi khona ngoba kuhlezi uthi uma uthi uyavakasha uzwe uthi asisodwa kuleli gceke, kunezinto ey'gijimayo egcekeni. Ngicela wenze kanjena-ke mfowethu. Thola amanzi abusisiwe athandazelwe, uhambe uwalande ebuhleni, ufike ucele amanzi bakuphe amanzi abusisiwe, wanikelele ngemali le ewumnikelo mhlampe awudluli kodwa ku-R10 lowo mnikelo lo wamanzi. Hamba ucele ukuthi bakunikeze amanzi, mase ucela novaseline, bakunikeze uvaseline mase uyabuya uze nakho ekhaya. Ekhaya uzofike ubilise amanzi ngebhakede noma shuthi amanzi angalingana ibhakede engango-25 litre, uyabo? Mase-ke emva kwalokho uyathatha la manzi uwabilisa kephi? Ubasa umlilo ey'ngane zakwethu, ubase nje umlilo uwabilise la manzi, hhayi-ke lawa athandazelwe. Bilisa la manzi ngebhakede noma ngebhodo mase uwathulula ebhakedeni. Shuthi uzobasa umlilo, uthathe ibhakede, uthulule amanzi ebhakedeni. Mase usukwenzile kanjalo, uthathe la manzi lawa athandazelwe uwafake ngaphezulu, hhayi wonke, uwafake ngaphezulu. Mase ungena ezindlini zonke, uthathe ujeke, uchele endlini ngaphakathi, ngaphansi kwemibhede, yonke indawo, zonke izindlu, uchele ngala manzi. Uma ubona ukuthi azoshoda noma ayaphela, ube ubilisa amanye amanzi. Bayawagada emnyango la manzi osuke uwabilisa, awuwashiyi wodwa lapho. Uma uwabilisa nawe uma usawabasela kanjalo, awuwashiyi wodwa, ulanda ibhakede ulibeke la, ulande yonke into uyibeke la, mase uwapheka aze abile elapho. Mase usuka nawo, awuwashiyi wodwa ebesala wodwa lapho, ulokhu ukhona. Mase uthatha la manzi uchela ngaphansi kwembhede, phezulu, emakhoneni endlu, phezulu kuthale ngaphakathi, uphume nangaphandle, uzungeze indlu yonke, uwachele la manzi lawa asuke eseshisa-ke. Awubilisi lawa abusisiwe. Abusisiwe athandazelwe uwafaka ngaphezulu, uchele umuzi wonke, igceke lonke. Nayibona lento leyo? Uchele igceke lonke, uchele igceke lonke, uchele igceke lonke ngala manzi. Ngithi nje angiyenze le video ngoba ukhona oke wangizama ukungibuza ukuthi konje ngiyenze njani. Mase kuba ukuthi kanjena-ke, ngalobo busuku uyobona nje, uyolala uphumule nje bakithi, ushaye umoya, uyabona? Kodwa lokhu kwenza indlu uqale uyikline, ukline mase-ke kuthi ngey'khathi nje zantambama noma ngabo-4 usuyawenza-ke lo msebenzi. Kuphinde-ke futhi uma kuthi khona nabaphinde befisa ukwenza inkani, uthatha lawa manzi uwahlanganise, uwanezele la manzi abusisiwe. Mase ufuna iy'gubhu nje mhlampe ezincane, ufake ey'gubhini, yabona? Amanye uzowambela uma kungena esangweni lasegcekeni lakini, uhambele khona. Amanye uzowambela phakathi negceke, amanye uzowambela phambi komnyango wendlu yakini. Uma ukuthi wena uyakha, usakha, uzowambela ngaphakathi lapho mhlampe noma isitobhu noma ngaphakathi esizeni, uthi uma ngabe uzokhokha uwafake ngisho umuntu owakhayo, uwafake phakathi. La manzi suke uwafake egcekeni, wawambela egcekeni, wawafaka kephi, yonke indawo. Ayakwazi ukuthi umuntu osuke ezoganga lapha egcekeni umvuke emile, engakhuluma uzokukhulunyiswa wena-ke, uzobe usuyabona ukuthi awunanga umuntu osuke enza into kanje. Kuzoba kuwena ukuthi uzizwa ngayiphi indlela.
Kuphinde futhi kuthi amafutha abusisiwe uyawagoqa ngamaplastiki, ugoqa ngamaplastiki, ugoqa ngamaplastiki, uwafake amakhoneni wo-4 ukwazi ukugadela ikhaya lakho. Uyayizwa leyo nto? Uphinde-ke futhi uthenge nolinda uma kuwukuthi uyiNazaretha, ubeke nolinda-ke, uyabo? Kodwa ayakusiza kakhulu lawo manzi. Umthakathi nje uwufica ejamile, noma ngabe ingane ethunywayo uyifica ijamile early nje, ivela early. Kuthi hawu, usibanibani nangu usefunani lapha, uyabona? Ngalesi sikhathi ebambeka kuba khona indlela etshengisa ngathi ubeganga, ubengayiboni usefikela noma ubengayiboni usebambekile, yabona? Ubusuyakwazi-ke lokho ukuthi wenzani-ke ngakho angazi. Kodwa lisengenzela ukuthi uma ufisa ukwazi umuntu oganga noma uma ufuna ukuvala abantu abagangayo egcekeni lakho, bazotshelana phela ukuthi uma ungena laphana uyabambeka kanjani nje, ungabusaya khona mhlampe-ke kungakusiza lokho, yabona? Sekusho ukuthi nje uma unenkinga enjengaleyo, phuthuma amanzi, phuthuma amafutha uwagoqe ngamaplastiki, uwafake emakhoneni amagceke onke, uyabona? Ngisho nangabe leyo mfene abayithumelayo iyakwazi ukuthi ifike ibone ukuthi cha, akusilona igceke lokudlalela leli, yabona? Futhi okwesibili, ungakwenzi lokhu uma ekhaya lakho ningabi nabantu ababasa ngesabatha, uyabona? Ngoba kuzokuphambanela. Hlampe ongaze ukwenze, ungakwenzi lokhu kokufaka amanzi egcekeni uma kuwukuthi isabatha kini aniligcini. Kodwa uma kuwukuthi niyaligcina isabatha, nizokwenza lokho. Kodwa uma kuwukuthi isabatha aniligcini, ungakwenza lokhu kokuchela-ke endlini ngaphakathi, ngoba lawa ange-2 litha uzowafaka egcekeni, uwafaka egcekeni, adinga umuntu ogcina isabatha, ngoba uma kuyisabatha akufanele nibase khona egcekeni, yabona? Sho ukuthi-ke uma ungagcina isabatha awuwafaki lawa angey'gubhu. Uma ugcina isabatha uyawafaka lawa ay'gubhu. Uma ungayigcini isabatha uyawachela-ke lawa. Uchele indlu yonke, umuzi wonke, uyobona ukuthi uyovuka kukhona umehluko omkhulu empilweni yakho nasekhaya. Kube nokuphumula, kube nokuthula. Ngiyabonga, isayingahle.